Ngikubingelele mbukeli, igama le-channel iKama-V with Prince Bheka kaZulu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ushare, ulike, ucomment. Ukusubscribe kukusiza ngokuthi mangabe si-uploada ividiyo uyithole kuqala. Singakhohlwa-ke ukubonga ukuseseka kwenu. I-channel isikhule ngendlela eyisimanga. Konke lokhu kukhula kwayo kungenxa yenu. Ngaphandle kwenu ngabe akunjeni. Meaning le channel iyi-channel ngenxa yenu. Shuthi kuba nikho nina ngaba yikho kuleli zinga ekulona. Ngifuna ukukhuluma ngalolu daba lokuthi ngoba sike kwathulwa kwi-channel state of the security address. So nikulindeleke ukuthi-ke sazoke sithi ukukhuluma ngezinto ey'thinta ubugebengu, ngaba past or present or in future, just for ukuxwayisa umphakathi ukuze phela ungaqhutshwa itshe elilodwa ebugebengini. Kuzobe kusawathinta nayo i-security kakhulu. Namuhla-ke ngizokhuluma ngestori sikaNyawo. uNyawo wayesebenza laphana kwinkampani ekwakuthiwa iBhubesi Security, eyayikade kuyiyona enikwe ukuthi isebenze ngaphansi kweMaSethembe. iMaSethembe kwakuyinkampani yamabhasi eyayi-ownwa omunye umhlonishwa ekuthiwa uBaba uThiyani. Le nto ibiyenzeka ngo-2006 if I'm approximately. So-ke uNyawo-ke wayephuma-ke noBaba uNgema beyolanda imali kufanele kuhole o-driver bamabhasi. Leya nkampani iMaSethembe ya-take over emva kokuba kuchithwe inkampani ekwakuthiwa uRoni Bus Service. Shuthi-ke uma behamba-ke la emotweni babeba u-4, kuthi kuba ababili noNyawo ngemumva, mase kuba uNgema u-driver, kukhona nomunye ubaba futhi wakaJali, kodwa hhayi phela umhlonishwa lo owayekuyena ona inkampani. Bathi uma bebuya-ke laphana empangeni edrobheni, baqhamuka ngoMandoza Drive. Uma beqhamuka ngoMandoza Drive, kusho ukuthi kunamadoda ayebalandela ngemumva ayehamba ngebhantamu elimhlophe. Okwathi mangabe sebezofika lo mgwaqo othatha le ndlela ebheke e-depot, base befika be-overtake le moto eyayihamba oNyawo. uNyawo wayedwa-ke lapho, kwakuyi-armed guard. Bathi uma be-overtake bafike bama ku-stop. Angithi-ke kufuneke bebhrike emva kwabo laba oBaba uNgema. Bathi uma bebhrika la madoda ehla ayeyiqimbele nje ey'gqokele ama-short. Avulela ngenhlamvu into eyisimanga. Udaba lolu nje laphuma kwelinye lamaphephandaba ayilokhali laphana. Kwakukhulunywa kuthiwa i-daylight robbery. Shuthi ngale ndlela abavulela ngayo basondela emotweni baze bayishaya i-windscreen yangemumva yawa phansi. Umuntu owadubuleka laphana uBaba uThiyani, inkunzi ebusayo. uBaba uThiyani kuphela kwase kuthi uNyawo nkathi bengena ngemumva kwi-windscreen, but bahamba phezu kwakhe ngoba wayekule situlo esingemumva. Shuthi wangena phakathi ney'tulo lapho, bahamba phezu kwakhe bangambona. Bafike bathatha imali-ke laphana, isamba esikhulu, kanti noNyawo wayephethe imali elinganisela ku-20,000. Babe-ke sebephuma-ke bengena emotweni. Mabengena emotweni-ke bashaya bachitha-ke. uNyawo-ke wasephuma-ke wangena esimobeni. Kuney'moba-ke kuleya ndawo yasempangeni. Wathi uma engena esimobeni wase-ke eyacasha-ke, wase yakwazi ukuthi efonele usupervisor wakhe. Usupervisor wakhe kwakuwuZulu. Wamtshela-ke isigameko esesenzekile. Nebala-ke kwabe sekwenziwa i-backup. Kwathi-ke uma kwenziwe i-backup-ke kwakuthintwa nama-ambulensi, kwatholakala ukuthi udubuleke esandleni uBaba uThiyani. Angisakhumbuli kahle noma noMuzi Ngema noNgema wayedubulekile yini. Kwathi-ke makufikwa laphana esigamekweni kwi-incident zone, kwabe sekutholakala uNyawo kanti sekukhona nabamaphephandaba.
uNyawo wayewuphethe-ke lo 20,000 wawungakuye, yize wasengene nawo emobeni, waba yi-security elethembekile, wawuveza, washuthwa futhi nawo. Ukuthembeka-ke ngifuna ukuthi namanye ama-security engakuyeki ukwethembeka, eqhubeke noma yiziphi iy'nhlaka ey'bhekele ezomthetho. Besincoma la okwenziwa yi-security uNyawo. Wabonga kakhulu leso sigameko, kwaba khona futhi abamklomelisa ngakho. Siyabonga-ke mbukeli, ungakhohlwa-ke ukusubscribe-a, ushere, ulike. Sisazi ukuqhubeka silethe ezinye iy'gameko, real one, not fake one or our own creative. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho. The biggest emphasis here, ukwethembeka kwe-security, of which means let us applause for Mr. Nyawo. Noma yimuphi-ke umuntu osemkhakheni wezokuvikela, siyafisa ukuthi naye ethembeke, eyenze into ecishe ifane nekaNyawo. Noma ungasekho-ke emkhakheni wezokuvikela, lapho osebenza khona ube nakho ukwethembeka, ngoba omunye umuntu wayezoyithathela le mali ngoba wayengeke ebone muntu. Ngokwey'nsolo-ke kwathi uma kwenziwa ucwaningo, kwaba ney'nsolo zokuthi hhayi, kungenzeka ukuthi yibo o-driver abamabhasi abakhipha ulayini, abatshele iy'mpintshi zabo ukuthi kunemali ezolethwa, so-ke manje-ke abahambe beyocutha laphana. Ngoba labana bayathatha imali base behamba beshiya kanjalo, bazodlula khona phambi kwaseDepho futhi sebebhekele ngabocwaka. Siyabonga-ke ukubukela kwakho mbukeli. Ungakhohlwa ukusubscribe-a, ushere, ulike, ucomment. We're gonna come with another crime scene again, njengoba besike sathula nje i-address. Siyabonga.